Omaskandi abanezingoma ezisematheni kulezi insuku bacacisa ukuxabana kwabo ey'nkundleni zokuxhumana osebaveza njengezimbangi. Nginibingelele ngiphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili inkezo. Mina-ke ngiveza umthuthu ngakho mali bathi ilast bona makumede. Mhlawumbe uma kuthi usemusha kuleli khasi sizophinde ngicela usubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike, kanjalo futhi-ke nokushare ikhona okukhulu kunakho konke bafethu. Ugajweni lengoma ethi hit after hit, kanjalo negcoma elisho lodumo lwengoma iParis bathi awukho umbango phakathi kwabo, kodwa-ke bekucacisa ezinye izinto kubenze sengathi-ke bayaxabana. KuFacebook uqala igcoma elisha elibhala ukuthi beliqashe esikhungweni semfundo ephakeme e-University of Zululand ukuzonandisa khona, kodwa-ke bagcina bengakwenzanga ukulikhokhela. Bathe-ke bathatha ugatsheni ngoba ebiza imali encane engu-15,000. Ugatsheni naye uphendulile waze wafaka nobufakazi bokuthi-ke ukhokhela imali engango-40,000 noma rand. Inyuvesi yaseZululand akuwona 15 lo oshiwo yigcokama. Kuthiwa kugatsheni ngalolu daba uthe baxabene negcokama, kodwa-ke ubefuna ukucacisa inkulumo yalo ebingelona iqiniso. Igcoma elisha umkhaya wami, futhi-ke siyaxhumana nasezicingweni sixoxe kakhulu, akukho kubi okwenze nje ukubhala ukuthi-ke bengifuna abantu basale nento kungeyona iqiniso ukuthi-ke mina ngiqashwa ngo-15,000. Angizimisele futhi-ke ukuthi ngibe sezinhlangothini engihamba nazo la emculweni Omaskandi, ngoba-ke kuyalimaza abaculi abaningi lokho. Mina-ke ngimi ekushayeni ingoma nje kuphela, futhi-ke ngithanda ukusebenzisana nawo wonke umculo Omaskandi okhona endimeni kuchaza ugatsheni. Igcoma elisha lithe empeleni-ke le nkulumo yokuqasha kukagatsheni ngo-15,000 beyingilibhekisile kulo mculo, kodwa-ke beligudla nje ngayo abahleli bemcimbi wakule nyuvesi okugcine kunandise kuwona ugatsheni. Into eyenzekile ukuthi abaculi bomcimbi wasenyuvesi yaseZululand benze izinqwele ezinabaculi bamaskandi bebuza ukuthi bathanda kufike muphi umculo ukubona. Abafundi-ke bakhethe yena, bathe-ke uma sebexhumana naye bezwe ukuthi uyabiza, wahamba-ke bangabe besaboya, bagcine sebaletha ugatsheni wabe sebachazela abafundi ukuthi bahlulekile ukukhokhela yena. Ngenxa yokuthi-ke kwase kuduma ukuthi uyeza, wagcina engafikanga. Befuna-ke bazi abafundi ukuthi akubanga isinqumo esithathwa yimina ukungafiki, kodwa-ke kwahluleka abahleli besindwe imali aqashwa ngayo. Iphutha-ke abalenza-ke lokuthi bangezi kuyena baxoxisane ngemali, bavele babalekele kugatsheni kushiqo kama. Uthe angeke amcindezele ugatsheni, wathi ukube yamcindezela ubengangena estudio adedela amahlazo ngaye, kodwa-ke yena usedlulile kuleso sikhathi. Bafethu izona ezihamba phambili esilethela zona zishisa ezithinta igcokama elisha kanjalo nensizwa ugatsheni lapha namayelana-ke nengxabano okanye ingxabano abake baba nayo kule viki esiphuma kulona elibhalene-ke nokuqasha kwabo e-University of Zululand ongoye lapha. Mhlawumbe lithini lwakho uvo ngalolu daba, sivele sihlala comment section ungixoxele kabanzi ukuthi wena mhlawumbe luthini lwakho uvo ngalolu daba. Ngaza kwethu ngila-sport sengiphuma nje la, kodwa ngiyanithembisa ukuthi ngiyabuya futhi kwividiyo elandelayo nezinye ezilandelayo. Bakho ukusubscribe, ningakhohlwa nibe nisuku olumnandi, ngithanda kakhulu.